namhlanje mina. Okuthiwa ngomhla ka-20. Oh, okay. Sanibonani mbali. Hey. Kwaze kwamnandi. Niyaphila. Akunaso isikhathi eside. Inesikhathi esincane because namhlanje kumele ngisonte la. Mangiqeda kusonta la. Ngisonte emahlabathini, mangisuka emahlabathini ngiyosonta eMaritzburg. Zonke lezi ndawo kumele ngiyiqede namhlanje. Bayangidinga uNkulunkulu uthe I need to service all these places. Zonke lezi ndawo kunento okufanele ngifike ngiyidelive. Ngizonika izwi wena elizokususa kulogama okukhona bese uyangena endleleni right. Ithi iBhayibheli ilwa nabalwa nami. Mangikhuluma ngicela nje ungidlalele isaxophone. Wenza kahle lamalanga. It's a good thing. Siyabonga kakhulu. Nimshayele ngifuna nishayele uqoqo izandla. Keyboard player wethu. Glory to Jesus. Siyabonga kakhulu even though ehlupha akekho umuntu ongifonela ngisho nomama akangifoneli njengochongo. Uyangifonela nangumuntu. Hayi umuntu usiyenza. Woza mfana wami. Ngifuna worship. I want you to worship. Bayibona ulungele. Khona umunye ubani omunye that there was ulungele nobani futhi. Lo ubani umusa. Umusa seqala celebrate. Ngibona social media page umusa. Ngifuna bathi lungelo manje. Lungelo ngifuna ufike efana nawe bengamanzi abantu. Njengamanje sawuyeshaya into yakho kuze. Ngifuna umhlule yezo. Ngifuna umhlule. Siyona ubusona sengakhona uthatha ama measurements. Ngiyaqoka kahle. Ngiyaqoka kahle. Yes. This boy is gifted. Ngizwile. Noma ningamenzela umona sihlale phansi. He is gifted. Ngifuna ukuthi mawuhlabelela ubukele kulabo sisibakho labayani uyezwa. Kunengoma ayizama ukuyihlabelela manje abayivumanga kahle. But I think umbalise khona uzoba bazoyivuma kahle. Ithi ngiyangoma. Ubani? Oh yes. Ayikho ngiyalova ngifuna ukumpraise kakhulu. Angifuna ukumpraise kakhulu. Ngoba mompraise kakhulu uyalova. Ngoba ncoma kusasa uyabaleka ibaleke. Ikhona ingoma. Angazi noma usayikhumbula ikhona ingoma aze namathe ukuthi ivumeni kanje. Angisathi le ngoma. No, yeke ke la icompose. There is another one. But ngizokhumbula. Okwamanje ngicela worship. Belokwe nami. Umhlalele nje saxophone, umhlalele kahle. uJesu belokwe nami. Ngifuna uhlabele le ngoma boy uyezwa. Uhlabelele nje le ngoma. Uhlabelele bazokuvumela. Belokwe nami. Uzokubelana. Uhlabelele nje. Come on, boy.
Waza Oh, Quiduli, yes, Eluha, Emabielwanga. Because I've got an eagle eye. Iso lami likhanya. Ngibona ngeso lenyama bese ngiverify ngeso likamoya. Uzofana nanawe. Ahlala phansi bona. Ngiyafisa ukubona uma wakhe, bathi uyasebenza. Okay, one day uma wakhe ngiyazi mase ngikale sembona ubana kethi. Approach abanye abantu ngoba ngelinye ilanga ngiyafisa mfana wami noma sekuthiwa sengikuthathile ngakubeka ungasheshe ungibhampele ngelinye ilanga ukhona ngamthatha ngithethe sengithi ngiyambeka washesha wangibhampele wayibona esemkhulu kunami ngamshiya ngithemba ngimshiya wabuyela phansi ngathi ngeke ngikwazi ukube ngiyokuxosha ngoba mawuqala ukuthi uzoba inkinga
igama lakho ake sisho bazalwane amala John 16 verse 33. Namhlanje kunomuntu engiyomkhulula. Ngizokukhulula hayi ngento ephuma ekhanda lami, kodwa ngizokukhulula ngeBhayibheli. Kunomuntu namhlanje ukhathazekile enhlizweni yakhe, ongayitholi ipeace enhlizweni yakhe. Kunezinto okungamele uyixoxele umngani wakho, kodwa your biggest friend must be your heart. Kunama-secret okungamele uwashare nomngani, kodwa uwashare nenhliziyo yakho, bese i-decision ithathwa umqondo wakho. John 16 verse 33. Lokho ngikukhulume kini ukuba nibe nokuthula ngami. Ube nokuthula ngami. Emhlabeni niyakuba lusizi, Emhlabeni nakuba usizi, kodwa imani isibili. imali isibili. Mina ngiwunqobile umhlaba. Niyayizwa le verse? Mina ngiwunqobile umhlaba. Qhubeka ngizwe, mayiqhubeka ithini? Lawa uthula. Right? Awuphindi iverse lokugcina lapho. Lokho ngikukhulume kini ukuba nibe nokuthula ngami. Emhlabeni niyakuba lusizi, kodwa imani isibili. Mina ngiwunqobile umhlaba. Amen bazalwane. Manje sinenkinga. Uma kungathiwa uNkulunkulu noma uJesu uyabuya, umebuya bonke abantu abazombona, kuzomela ukuthi sihlangane siyamasonto sonke, sibe united ukuze simbone. Cishe bawu-10 abangambona. You know why? Because sijajane emasontweni. Akavumi wasesayini ukuhlangana nominista, akavumi lona oweluthela ukuhlangana nomroma, akavumi wakashembe ukuhlangana nomuntu wasepostoli. Nomunye ubona isonto lakhe lingcono kunelomunye. Kanti lithi iBhayibheli ningamdumisa ngazo zonke indlela as long nibusibizo phezulu. Uma besingayeka ukujajana, inkinga sijajene, inkinga bakujajile, bakujaja, bakwehlulela, bakwenza ini, bakubeka amabala. Uyaphila bonke. Bakubeka amabala. Ukuba ba swasho. Jajiwe nawe. Uyezwa? Jajiwe. Namhlanje ngithenga ngifuna uprofeta. But the prophecy engizoyikhipha ukuthi lo owakini wakho hamba naye. Wena uloyana ohamba naye uqala. Baba usekhona. Remember ngakutshela ngesibongo sikaNgcobo. You remember? Uma ngikutshela ngesibongo sikaNgcobo ngathi lo muntu uyena ezinjani. Namanje ngisasho futhi. Ngeke uzukwazi ukusizwa. Kunabantu abangeke bakwazi ukukusiza ukuthi abadume kanjani noma banamandla kangakanani, kodwa bayokukhombisa. Uthisha ngeke akufunze ngenkani ukuthi phasa esikolweni, kodwa uthisha uzokufundisa nje athi bhala ukuthi sekukuwena. Kunabantu engeke ngabasiza, kodwa kuzobatshela ukuthi inkinga yakho nayo, then hamba ufuna umuntu ozokusiza. Inkinga abantu abaningi basuke beza kumina basondele eduze kwami bayitshela ukuthi bazothola amandla wami, bakhohlwe ukuthi nami lento enginayo
uyayithatha i-direction. Ngelinye langa uthi omnye mayixoxa uthi ungena emunye umuntu ebhasini, mayingena lo muntu isidakwa udakiwe ngenye indlela, ungena uhlala phansi, uhlala eduze kwenye intombazana, ugqoke kahle le ntombazana, inuka kahle intombazana, mayihlala eduze kwayo uyahlala kanje isidakwa, masihlala isidakwa uyahamba ibhasi ufike stop sign, makufika kwi-stop sign intombazana ithi isizoyehla isuku intombazana ime ngala, ngizokhuluma ngomuntu ojaji omubi, intombazana ithi so ngathi yabona ikhuluma hayi yadlula ngalapha isidakwa siyazela kade kusami simthungo, mayisuka la intombazana ithi what a bad smell that you have, jaja loya uthi what a bad smell. Sidakwa siyathula stop sesizofika esitopini lapha sithi masisuka lapha isidakwa sivele sikhulume kancane sithi kungcono ngoba isimele kunaso umdaki kungcono ngoba mina isimele sami uzila kaze ngilale. What about your happiness? It's permanent. Uyena osukele ini sethi seba namahloni akasakwazi ukuqhubeka. Because mawuqhubeka akulisha nayo ngomthwalo wayo wena udaki. Sidlule Yazi baba makuthiwa ilwa nabalwa nami makukhulunywa ngezinto namhlanje yazi uma ngilele ebusuku ngolwesine ngingekho ngi-out of the country, I was in Zimbabwe, mangilele la ngakhona angikhuleka ngoba uma ngiqala ukufunda ukukhuleka ngokujula ngifunde ezimbabwe. Uma ngiqala ngifunda ingoma edlayo fundisa mayenzeke intando yakho empilweni. Kuneyikhathi lapho ubona ukuthi kuyanyukela, lapho ubona ukuthi inkosi lento wangipha yona iyangishisa iyangisiza, kodwa bese ngifuna umsebenzi waseZayoni
noma kunzima kodwa sithwale Jesus. ungalahli futhi ungasabe uze wazi ukuthi umuntu onesiphiwo kuney'khathi lapho adlula khona kusuke vivinywa Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Yazi bhuti, sondela ngala. Yazi, umama wakaHlatsheni kuthiwa ngiyofuna unyaka ka-1992. Uma ngifika kulo nyaka ka-1992, ngifuna umuntu omunye owayehamba eba nenkani nomuntu owayebizwa ngoSagila. Sagila somphakathi. Umalo mfuna owayebizwa ngoSagila wakwensizwa eyithanda intombi. Mayithanda intombi le ndoda Iyashidluke manje. kukhona into eyashiya imoshile kwangathi ubulala umuntu ongathi uyisihlobo. Le nto kumele iyokholiswa noma uyosheleza idlozini. Uyangizwa ngithini manje? Sagila uyamazi lo muntu. True. Vana. Prophesy. Iyashidlu manje. Yazi lo muntu wabulala umuntu oyisihlobo mbamba oyigazi lakhe. Kumanje wena usuhambe number 1 kunomthandazo wayekusiza wasezingolweni abathi uThabethe. Lalela. Barnabas. Wasuka kwangalunga waya kumama othandaza wakaShembe hostel abathi uMaqwabe uMagumede hostel kamama. Oh, prophesy. Lalela wasuka endaweni yaseStenga eShaka Square inyanga eyimpondo sukude eStenga eShaka Square kuyinyanga lo muntu ufike wakwenzela ibhandi leli bhandi manje alikho lalahleka. Prophesy. Uma uprofeta ngiphethe lesikhwama kunentombazana abathi igama layo nomusa owawuthandana naye eyayihlala eNtuzuma. Uke wahlala eNtuzuma noma uba nomazi waseNtuzuma? Kukhona intombazane eyayiphatha isikhwama esikanje mayizokuvakashela. Isha. Lesikhwama njalo bethi makasiphatha kunento waziwayisola uthi injaba njalo wena mawufika kumina uqala ufuna itoilet. Kunento eyilapha phakathi esikhwameni aqala yoyiqoqa etoilet. Oh. Usushila.
lalela kumele uyosizwa usizwa ukuba siphile Jesus. uma siloko simile la noma behlabelela ungakhohlwa abantu bakini abadala ngoba into enamandla kakhulu idlozi lasekhaya kuma wakho singahlabelela sishaya amapiyano kwenze yonke but umuntu wesintu unomuntu wayifuna le nto yayifuna straight iligcina isiko ngoba ithemba lokuthandaza yabona iposition wayibona ekhaya engimbone vulile ehamba kube sengathi uhamba nawe seduze kwakho kanje Jesus. Anganayo. ungixolelele ngizoyisho baba izoba buhlungu but kunabantu abafika bazenza abangani kanti ababona kunabantu emphilweni abazozenza ngathi bayakuthanda kanti abakuthandi kunabantu abasondela kuwena hayi ngoba besondela kodwa basondela ngoba bezoncela something kunomuntu oyimbungulu imbungulu yinto eku-irritateayo kanti idla igazi lakho uyangizwa ngithini njengamanje there is a problem that you are facing inkinga enkulu kakhulu ukuthi kunento ekuncela igazi noma lokudla igazi lento uyayilapha ihambe iphinde iqale phansi ibona inkinga yentwala ezentwala ilaphe zihambe kunomuntu ekuthembela wakwathindana nendala wasebuzu lo muntu kunento ashiye yenze wena bekumele udansele isigidi sakhe noma njalo ngaso sonke isikhathi uhlala umlandele kanti into yamasibomu yena ayenza uyangizwa ngithini kodwa njengamanje sizokhuleka uma sikhuleka ekhamba zolehlisa lefisele wena uyangizwa ngithini baba ngelinye ilanga manje ukusukile ukungivakashela uzongivakashela nasezayona uyangizwa ngithini njengamanje ngibona la kuwe ngibona into eyinkinga bakusebenza ngesikhumba senhlwathi kunenyoka ongayiphupha uhlala yaphinda ayiphuphe nayo uyangizwa ngithini yazi ngibone ephupha inyoka uphinde uhamba uyiphuphe nawe umuzi wakho uyadideka uyaphela kancane kancane uyangizwa ngithini ngabuza ngathi lo muzi uchithwa yini wathi umoya ongcwele kunezinto kumele ngiyikhulume phambi kwekhamera kunezinto kungamele ngiyikhulume phambi kwekhamera uma ngenza iprofesi ngapha ngenza iprofesi engathi ifana neyobunsizwa mangithi yobunsizwa noma esisoka kunezinto engiyiprofetha kuyena but indirectly ngiprofetha wena uyangizwa ngithini kunabantu ekhaya abazofisa ukuthi ngabe uthathe lo mfazi kodwa lo mfazi umunye wangamthatha uyangizwa ukuthi ngithini uma njengamanje ngithandaza bona omunye umuntu efunga ethi impela lo muzi awuphele kunabantu abasazofika baqambela umakoti amanga bathi bakhuthe wathi ekhuluma ngomndeni noma exabanisa umndeni kanti into engekho kanti abanye abantu babebesukhuluma amaphumekisako ngibona lo mama umthulisa yazi umthulisa lo mama wakhe ugive up nawo manje mayikhala nawo ungasazi uxake kumiyeka kanjani uthi angisazi ukukhala ziningi izinto ezenzakalile empilweni yakhe ezimenza ukuthi alahlekele ithemba njengamanje uthi enhlizweni yakhe sengihleli for the sake of my kids sengihlalela abantwana yazi ungamangala ngelinye ilanga nodina nilale emakameni noma umnye mbathi yakhe ngoma ukuzwana ayisenzi lento baba la number 1 ngibona kusetshenzwa ummese wasekhishini tafula kunommese owalahleka enanithanda ukuqoba ngawo uyangizwa ukuthi ngithini ngibona lesikhathi la owakwadlula wena down wena wathenga isethi yemmese yasekhishini yathenga ayithengwa ngawumama
uyangizwa ngithini ibona le isemaphaketheni kanje uyithenga uthi le mese ngifuna ukuyibamba asebenzise ekhaya kodwa ngayibona le mese lokuphela njengamanje endlini nibali imese nisele nawo cishe u3 noma u2 kodwa yayithengwa iset bakushaya ngempela umuke wathi ushisa impela amakhandlela awu2 yayelo ngitholela u7 amhlophe ngilethele kukhuleke ngalezo mawuqeda lapho esuke emsama mawuphathe emsama bese uyothetha ukhulu bese uthi zonke izinto ezenziwe la ekhaya nencabano ngoba umsebenzi yamalanga usathe ukwela kodwa ngizwa inhliziyo yokubekezelelana ingekho ekhaya bese sidumisa umsebenzi ibula bese phekwe njengesizulu ngokwesizulu bese thatha inyongo nigeze kunezinto ezizoqhankela bese siyavulela bese sidake Nkosi Kafunyanwa
abantu abagijima bayocasha ngesonto bebalekela into zabo, noma bengaze bethi bayayibalekela into zakubo, bazobe bengathi bafaka umlilo kwiparafini emlilweni. Uthe lo muntu kimi kunesimanga sizoyenzeka, lo muntu usazokwa qi athule esontweni, bathi ushonile kanti akashonanga. Kunenyoka emvakashela ebusuku, ungangilandela la ngibhekisisa ngithi indaba le ndingamkhomba ukuthumela yini. Uthe lo muntu washona wahamba wayemalawi, lo muntu walanda esinye isikhwama esikhonana. Yazi la lo muntu kuye kukhona ukuba ukugoma njengomuntu amathi ukuthokoza umoya. Lo muntu ngeke azabe nomuntu wesilisa straight, yazi angafika jole 2 months aphinde afuna ukucela lo athi ake sishonke abuza ngathi bazobe beshongelana manje kunenkelwayo straight elwa kuyena engaze athi nomuntu omsebenzi. Bafika emsebenzini bambheke kahle bathi cha siyamlokoza manje, baphinde bathi no ayithini esibone noma yami kunahlozelwayo elifuna ukuphazamisa inzalo yakho njengomuntu ongathi mayithini ngobe bethe operation wathi moyengcwele kodwa ngibona i-wheelchair. Yazi into engambona engena emnyango ephethe isikhwama bempusha ngathi noba ngishwayo wathi kwamele uyena kodwa kwehlisa ikhambi lehlisa umfana mayelo becuba athumele phansi athi beloke nayo ayiloke esho kanjalo lo mfana ngibona kwehlisa ikhambi
wathi umoya oyingcwele kimi umbhalo uzodlula emhlabeni. Umbhalo unebhokisi elehlayo. Malehlala lebhokisi wathi umoya oyingcwele angilekhose ngikhuza ukufa ngiphephele ngaphandle. Olwehla kulomntwana ngabona izinyembezi zikhala abantu. Bakhala abantu ngabona khona rest in peace. Kodwa lo rest in peace ngabona umntwana umntwana lo muntu kunento emdlayo ngaphakathi esibelethweni sakhe. Yamqeda bona impunzi zenyama lo muntu sazopha ophe angaqedi. Njengamanje ukhona okumele simoshe. Lo muntu uyaphila emzimbeni. Lento ngoba ngifuni kusasa lithi uNkulunkulu wahluleka kanjani ukuyibona leyo nto. Lo uyadlula emhlabeni. Lithi iBhayibheli ngaphambi kokuthi ubize amalungu bakhe ala uyikhulekele. Kunabantu kumele baguduze empilweni yakhe abasuze
But mawuthakatha uthakatha ngale ndlela engishona. Ngifuna ukuthi ngake masiyenza le nto ubone ukuthi siyakwazi ukuthakatha ngomkhuleko, siyakwazi ukuthakatha ngomuthi. Both things siyakwazi ukwenza lezi siyazilelana. Ukuthi masivula ngapha sithola kunomjuda, masivula ngapha sithola kunomsamariya. Bese kuthiwa kudlelana kuyadlelana. Uyofuna amakhandlela u-14 abomvu. Uqeda kuthatha lamakhandlela u-14 abomvu. Lamanzi kade ngiwakhuleke. Noma kuthiwa yini angifakanga muntu seningakhuluma nithini. 14 amakhandlela abomvu uthathe nalawo manzi. Bese uthatha i-dixometers ezu-14 layite uyicimele phakathi. Amanye amanzi futhi. Bese bali inkomo ozoyihlabelela manje. Le nkomo ozoyihlabelela manje inkomo othi noma kusenkingeni noma ulele phansi ugula, inkomo enguzwa uyimemeza uyihlabelela. Uzohlabelela leyo nkomo bese ushaya amanzi akho ukuthi. Ulokushaya amanzi akho ukuthi. Ushaya amanzi akho ukuthi. Nala makhandlela. Hlabelela bali njengamanje le nkomo othi noma usenkingeni kodwa bese ubiza lokuhlabelela. Umhlabelelo othanda uma wakho. Ugogo wakho wayemthanda umhlabelela. Wangena wahlala naye. Uthi noma uhlabelela usiye worship again. Come on. Lift up your hands. Let's Sunday, let's pass
lawo manzi ufake phakathi uyogeza ngakho. Uma uqeda mbali bese uyothola umfula ohambayo. Uthathe lawo makhandlela ukhulume ukuthi ufuna kwenzakaleni. Uyolahlela phakathi. Loyo mfundisi. Izinto zoyikhuluma sizofike zimshaye. In life, ozama ukuthi mawubheka izitha zakho. Thanda inkosi angifundisile. Kodwa ngifuna ukuphumelela phambi kwayo. Ngifuna ihlupheke phambi kwami. Ngifuna ixabane phambi kwami. Ngifuna izimo zabo zifanele phambi kwami. Ngifuna ukuba yiqhawe phambi kwabo. I want to rise. Ngifuna ukunyuka. Bengibone ngikhuphuka. Bagcine sebeshintsha. Beqale bengigoba kodwa bagcine sebengipraisa. Bathi shine. Ngoba nginobufakazi. Uphumelela mbali usuku umuhamba. Wena ubuye nebhayibheli. Ubuye nebhayibheli this week. Lelo baba. Uyenze baba. Khehla lami. Ngizodinga ukuthi uyangicela ukuthi siyoyenza ngesintu. Mangithi ngesintu at least siyoyenza ngomkhonto basizayo. Uzwini? When you get a time, ufike kumina enkonzweni yasizayo. Sizokukhulekela khona. Bese sikutshela ukuthi yenza njani. Uzwini? Ngiyabonga. Asisukumeni bazalwane isibonisi. Zona mazisinda izandla zakho zizokusinda. Ngifuna besho ungayibambi ngalowo tune. Kuwe msindisi wenithe mnami. Ngiphakamisela inhliziyo yami. Yes.
phezulu lomhlaba. Yebo bokini. Lord, you're worthy. Sivale namehlo bazalwane, ngithandaza, ngicela ukuthandaza. Babe egameni lamandla, babe egameni lokuphila. Namhlanje kuyisonto. Asiyivali le nkonzo, kodwa khona lapho esiyithatha siyisa khona. Baba kunomntwana ongakasizanga. Baba kunomntwana ohluphekayo. Kunomntwana olala emgwaqweni. Kunomntwana olala engadlile. Kunomntwana ongasebenzi, ongazutho olalele. Baba ngiyathandaza ngalesi sikhathi. Ngithumela lo mthandazo Nkosi. Amagumbi amane omhlaba Nkosi, eMpumalanga, eNtshonalanga, eNingizimu, eNyakatho. Kunomuntu Nkosi oyofika fike lo mthandazo. Ophila ngamanga Nkosi. Ophila ngokuqamba amanga Nkosi. Ophila ngokukhohlisa Nkosi. Ophila ngokukhohlisa abantu Nkosi. Ophila ngegazi labantu Nkosi. Jesus. Ophila ngokubulala Nkosi. Ophila ngokubeba Nkosi. Othatha amadoda abantu Nkosi. Olala nabafazi babantu Nkosi. Ophila ngey'dakamizwa Nkosi. Jesus wazi ukuphila ngaphandle kwey'dakamizwa. Onganawo umsebenzi. Uthi ekhaya lami ngihlala ngomsindo. Akakwazi ukuphila ngomsindo ekhaya. Nkosi bashima izinkosi. Eyosebenza kodwa kusebenzile. Abanye benza izinto abangaziyo ukuthi bazenze ekhaya. Abanye bangena ezintweni kade ngamele bangene kuzo. Namhlanje ngithumela lo mthandazo. Mesiyongena. Ngithumela Nkosi umthandazo. Obaba bengane abangazodli ingane. Omama bengane abanganalo uthando labantu. Kulekela imishado echithekayo. Kulekela imishado Nkosi okuyaliwa. Kulekela Nkosi yamakhosi amabhizinisi. Abantwana bakho bayazama kulekela umntwana ongakwazi ukuphuma ngaphandle. Onezitha. Othi Nkosi ngicela ukukhululwa. Ngelinye ilanga Nkosi ngicela ubakhulula abantwana bakho. Bakhulula abantwana bakho Nkosi. Egameni lika Jesu Nkosi yamakhosi. Abasebenza ngemoya Nkosi. Bapha amandla Nkosi. Bapha amandla Nkosi. Sithi wena ungubayede Nkosi.
wena wehlulwa lutho Nkosi. Wena uyiqaqamba Nkosi. Wena izwi lakho lihlaba liyahlukanisa. Izwi lakho lilinganiswa. Wena uNkulunkulu wabafileyo. Wena uNkulunkulu wabakhokho. Zonke izinto ziyakhothama kuwe. Bonke Nkosi balibabaza igama lakho. Wawukhona emandulo namanje usekhona. Izizukulwane Nkosi ziyakhothama. Mesiyongcwele ngiyathandaza namhlanje. Nginyakazisa amadimoni. Nginyakazisa imimoya Nkosi. Nginyakazisa izinto ezisamazamisa kuleyo muntu. Izinto ezimisa impilo yalo mntwana. Akukade mkhaphe Nkosi. Akalwa umuntu ofaka amadiliphu Nkosi. Akalwa umuntu Nkosi oboshiwe ongasuboshelweni. Akalwa umuntu Nkosi oyogwetshwa enkantolo. Akankosi yomsabheka amaphoyisa emsebenzini. Beka bonke abantu Nkosi. Egameni laphakathi egameni lokuphila. Namhlanje ngiyakhuleka Nkosi. Beka ingozi impilo yasezimini Nkosi. Sembathe